Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi uyaphila-ke. Mina engizocela kuwe-ke laphana-ke ukuthi-ke uma ngabe usamusha-ke kulo-ke leli khasi-ke leli-ke wenze okulungile-ke laphana-ke, ungixhase-ke ucindezele-ke ibhathini u-subscribe, subscribe nje akubizi mali, kumahhala nje ngisho nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke khona uzokwazi ukuthi-ke uy'thole zonke-ke iy'ndaba-ke ezintsha-ke nje engizobe ngikulethela zona-ke kulo-ke leli khasi-ke leli-ke kusukela-ke manje-ke. So ongakwenza-ke nje wena-ke lapho usicindezele-ke ibhathini u-subscribe njengamanje-ke. Udaba angilethele lona namhlanje njengoba sonke sazi-ke laphana uJacob Zuma-ke laphana-ke u-address-a-ke i-media-ke laphana-ke ukhuluma-ke ngezepolitiki-ke laphana-ke waveza nokunye-ke laphana. Lana ngilethele-ke amazwi-ke kaJacob Zuma-ke laphana-ke athi i-M_K izobuyela ephalamende maduze, le mpi yokurojwa soyilwa ngaphakathi. Siseyiwo njalo amalunga we-ANC, sizoqhubeka silwe siveze umonakalo owenziwa i-ANC. Uma besixosha sizozitholela ikhaya elisha, kusho-ke uJacob Zuma-ke laphana-ke. Lokhu-ke ngikuthathe laphana-ke kwinkulumo yakhe yesiqephu-ke laphana. Ngisazoqhubeka ngikulethele-ke nokunye-ke iy'ndaba-ke laphana-ke, okunye-ke akushilo-ke lana-ke ukuze ungaphuthelwa-ke lokho wena ungakwenza ucindezele ibhathini nje u-subscribe lapho-ke bese-ke uyalinda-ke laphana ukuze uzokwazi uy'thole-ke zonke-ke iy'ndaba ezintsha engizobe ngikulethela zona-ke kulo-ke leli khasi-ke leli.